Sanibonani. Iyanibingelela eyamanyanda intokazi. Kanti-ke nazi engingena nazo ngaso lesikhathi. Umphakathi usuvele washisa isonto lomfundisi odumile, uPastor Mboro. Ngemumva kokutrenda kwevidiyo yakhe ebonakala lapha ey'nkundleni zokuxhumana, engena emagcekeni esikole amabanga aphansi, ephethe obhusha, ephethe laphayana ocelemba, esongela nokulimaza othisha kanye nabafundi. Uma-ke ichazwa kahle indaba, kuvela nokuthi engathi uMboro kube nokuxabana okube khona phakathi kwakhe nothisha mayelana nengane yakhe. Kanti-ke uMboro ingane yakhe ifunda kuso sona leso sikole uMboro ahlasele kusona esamabanga aphansi. Kanti-ke engathi umphakathi laphayana uvele wadinwa, wathelwa ngamanzi. Wathi-ke abakwazi ukuthi-ke uMboro angayekelwa nje kanjalo emva kokuba phazamise iy'ngane zabo ngokomqondo, ngoba lento ayenzile yokungena ney'limazo esikoleni, iy'ngane zithuke kakhulu, kanti futhi nasesikoleni zisangaphazamiseka, zicabanga labo celemba bade beshwiba phezulu emoyeni, nangendlela nje bekade eyiyona uMboro ubekade ethusa kuleya video. Mina-ke ngiyafisa ukwazi ukucabanga lapha ku-comment section, asihlangane khona, nibe nosuku oluhle.